iy'ngane zakwethu nathi sesiphuma nje emakhaya-ke siphuthuma nje isimo se-GBV. Ngenhlangano okuyithuleleni uma kuthina-ke udaba luthinta abantwana, iy'ngane nabesimame nabesilisa sisukumele phezulu, particularly kakhulu udaba lwey'ngane. Sicele usisike ngaphi ongaphi eKenobia sekuphuthuma nje ethi kunenkinga la yengane yakhe engazothi inesimo ebhekene naso sokuhlukumezeka, engathi-ke umntwana mncane una-5 years. Kunosisi 5 years mama ngithi una-5 years umntwana, kunosisi-ke ongathi-ke uthi ingane iyamdlwengula. Kusho lo wesimame uthi ingane ebusuku uphaphama ingaphezu kwakhe, ngizolumisa nje ngesizulu, imfenda. South Africa siyabingelela ngane zakwethu kuphi noplan khona umduduzi kaMkhwanazo enibingelayo ovela ngaphansi kwenhlangano ebizwa ukuthi Ithuleleni Organization. Ngithi-ke angibuye South Africa ngizozama nje futhi mhlawumbe silethe follow up ngodaba esike salenza earlier this year, I think it's 6 months back if I'm not mistakenly. Lo daba esasibizwe umama ngapha ngakomhlanga ohlala kodwa ngale ngakoKenobia owayenenkinga nomntwana wakhe omncane. Ngithi umntwana na 6 years if ngikhumbula kahle ukuthi uzosikhumbuza umama, umntwana owayengathi uthi uhlukunyezwa ngokocansi umuntu obehlala naye endlini wesifazane ohlukumeza ingane kasisi-ke yomfana. So kudaba lakhona siyazi ukuthi lahamba nje kakhulu abantu bephikisana into ekhona noma into engekho yini le, ngabe yini isketch mhlawumbe noma kuyadlalwa yini mhlawumbe unesathanism undosisi, imibuzo nje ayivela kubantu. So-ke thina-ke kathuleleni ama-matters anjengalawo especially athinta iy'ngane o-GBV, abantu besimame nabantu besilisa ukuhlukumezeka, if sibona ukuthi imatter le esensitive siye nathi-ke sidlulisele kwabomthetho kube yibona-ke abazothatha kudaba basebenze nalo. Mhlawumbe-ke siyozwa uma ngabe sebeqedile abomthetho noma mhlawumbe along the way kwi-process ukuthi kwenzakalani uma ukuthi kufuneka senze i-follow up, silethe i-update kunina bantu abalandela Ithuleleni. So-ke udaba likasisi-ke ngokuthi amaphoyisa afika kuyena sakuveza futhi lokho bayibona abantu ivideo silapha ne-gateway amaphoyisa ezomlando sisemsebenzini uma wengane ukuze bezohamba naye beyokwenza whatever babekwenza. Sagcina lapho-ke thina njengenhlangano Ithuleleni ukuthi-ke ngoba usesezandleni zamaphoyisa okwethu sesingabreak off thina amaphoyisa kasizothatha yona ahambe-ke indima yawo okufuneka ayenze ngecase ethinta udaba lwengane. Ne-province-ke i-KZN Provincial Office ya-SAPS ngaphansi kaBrigadier okuyena umama ophethe izinto eziphathelene nezingane la KwaZulu-Natal, naye wake saxoxela ngalolu daba ngase ngasho ukuthi hayi udaba lagcina luwele emaphoyiseni aseVerelem. Yilapho-ke sagcina khona thina-ke ngenhlanhla enkulu-ke sesiphinde samthola kusisi-ke sinaye namhlanje kuzosinikeza-ke i-update ukuthi-ke after aveza udaba lokuhlukumezeka kwengane yakhe ngokocansi sahlukana naye thathwa amaphoyisa. Ingabe kuphi-ke osekuhambe kwaze kwafika phi njengamanje-ke ngiyazi nani ukuthi nihlale nilangazele nibuze ukuthi hayi bo ingane kwenzakalani, kodwa-ke ake ngisondele-ke sizwe ngayo umama wengane okuyena vele futhi owayesicele nathi ukuthi Thuleleni nginenkinga la nangokusisi-ke ukhona. Sawubona mama. Yebo njani? Siyaphila unjani? Ngiyaphila. Kwaba umama ubani osikhumbuza igama? Nguza Magawu wakhe basha. Yebo mama, kephi? Exopo. Exopo. Mthweni Mantwengu mthweni? Elimantente. Oh Elimantente. Sike sahlangana nawe sisi eladisiya ngithi? Yebo. Kombe kwakumayelana nani? Kwakumayelana nendaba yomntwana wami ona 5 years. Iwele lomfana umngane bengihlala naye endlini wathi uyamgibela umntwana. Ngoba bese mgibele emesho kwazi kwakabili la kufe khontaza mshaye phakathi namabili. Ubani ogibela umntwana kwami? Umntwana ogibela usisi lo bengihlala naye endlini. Okay. Oh, ngoba kunabantu abasha abajoyina Ithuleleni ngokuqhubeka kosuku nosuku abangazi mhlambi udaba lokuthi usisi ohlala naye endlini ubethi ingane iyamlala. Iyamlala yebo. Yes. Okay. Safika-ke dadewethu sazokubona ngokusho kwakho isicelo sakho wasifakile-ke abantu babhizi basibuza ngayo kwenzakalani ngendaba yengane kwenzakalani yabo. Istory sengane sisona siyiqiniso. Kwenzeka lokho akushoyo yena ngendlela yakhe ngoba naye waziconfessela ebantwini ukuthi ingane igibelile phezukwakhe ukuthi kwase kwenzekani emva kwaloko nami angazi ngoba ngangingekho. Ukudluliselwa kwami emaphoyiseni aseVerulem angisiza-ke ngisahamba saya eklinikhi eThuthuzela bamenza nomntwana wacheckwa
kwavulwa icase. Ukuvulwa kwayo icase lahamba-ke iphoyisa nedokethi ukuthi icase ngizobona sengisendelwa ama-SMS azabe ephuma e-police station. Ngempela-ke afika ama-SMS aphuma esiteshini ukuthi ngitholile umseshi wecala. Leyo nto ngahlala ngalinda-ke. Kusuka lapho emva kwalokho nje nginama-SMS angikaze ngize ngikhulume nomseshi, akaze azasho lutho kumina. Uke wangifonela last week or last of last week futhi emane lokho efuna ubufakazi. Efuna ukuthi kube kutholakala ufakazi ukuthi ubani mhlawumbe owezwa or wabona. Wafika-ke last week ngicathi bekulesibili or lesithathu since May or April icase yavulwa ingona umseshi ebefika last manje this week lo wayizolo kuyimanxezo ufuna ukuthola ubufakazi balento. Yebo. Umntwana unjani njengamanje? Umntwana ngifuna ukuqamba amanga kube nzima ngoba njengoba ngalithola usizo kunina ngendlela engathola ngayo iclinic kwathi umntwana ngimhambise i-social worker kancane. Kwacaca ukuthi nami vele ngulo ofuna i-social worker again. Akayikho faphusha omunye kuthina sokuthi impilo yayimbi lapho. Ngathuka senginezifo nje zesingisi lezi zokuphatheka kabi kakhulu. Umntwana wayaka yi1 kwi-social worker, i-social worker lasho ukuthi ayikho enye into umntwana azaphinda yisho ngaphandle ukuthi ube ngishayela ukuthi angenzi lutho. Umntwana-ke esikoleni umem ngeke naye wa-complaina ngayo ingane eklasini lakhe. Nami ngase ngichaza naye ukuthi umntwana uke wanenkinga enje ngiyabona nami ukuthi kurongo kuyena, kodwa-ke ngoba ngikhona solo kusicothisana nomem naye esikoleni wathi hayi nami ngizobekezela nje kulo ngicotshozisa-ke ukuthi kuzoze kube right ngoba kuze kwathiwa mhlawumbe uzoba ngcono next year. Nami-ke i-social worker angikaze ngize ngilihambe kangako nokuba naye ngizange ngimhambise. Ngiphathwa kabi lento ukuthi uma ukhuluma ngalento uyakhala, so ngadecide ukuthi angcono ingakhuluni ayiyekwe kuthulwe kuhlalwe phansi. Kambe umntwana uneminyaka emingaki ungasikhumbuza? Una-5. Oh, una-5 years. Yebo. Oh, udadewethu lo wayethi ingane zobeka nje igama niqojamisa wayethi iyamfenda kuze kube kuhlungu. Wathi kubuhlungu umzimba. Ehe. Ewe. Ngenxa ukuthi ingane yamfenda ngaze noma ngoba noma isilwane umntwana noma umntwana onosathane nzima ngoba angiyazi indaba yakhe mina ukuthi ithini kahle uyena mhlawumbe ongayichaza mangabe sekuthiwa akachazi ngoba nami wangitshena into engingayazi nje angingayazi ukuthi iyona iphi eyayenzeka ngaleso sikhathi. Engicika kakhulu kunayo yonke nengiphatha kabi ukuthi ngo-1 ebusuku phakathi nababili kube khona umuntu ozoshaya umuntu ozashaya ingane. Yes. Noma kuthiwa ingane uyinikeziwe ipermit okuthiwa yebo umntwana nje ngihleli naye mshaya emenza into wrong, kodwa not go-1 phakathi namabili sekurongo kakhulu. Kombe liyametha yakho njengoba uthi umntwana wayeshawa ebusuku ngokuthi uthi umsusa ngaphezulu uyamenza khona. Bakhona ofakazi endaweni enhlala kuyona bezwe ingane? Bakhona bezwe abofakazi abayizwa into ngoba umseshi ufikile kubona ofakazi basho ukuthi ewe bayizwa into yenzeke ebusuku ngoba akekho bengayibona ngaleso sikhathi. Bezwa futhi naye ezikhulumela yena usisi ngoba waphinde wafika kubantu oyekade yochaza khona lapha esihlala khona endaweni nje akachaza ngoba nami ngangibhedele kufanele kuchaze mina ngathi mina ngazi nami ngizwa kusho yena angimazi ukuthi kahle kwenzekani bekwenzekeni. Wayichaza naye nje angichaza ukuthi nje waphaphama umntwana esengaphezulu ngoba ukuthi umntwana wemassage sokomuntu omdala masechaza. Yaba njalo. Uyena ongayiphendula mangicabanga ngazi mina bhuti angiyazi kodwa kona nje ubulungiswa ngiyabucela ngoba lento singihlukumezile kakhulu futhi sengibukiwe abantu kakhulu. Ukubukwa kwami abantu nami ngiyathanda ukuthi kugcineni kutholakala ubulungiswa ngingasali ngumuntu onjenganalezi zinto bezibhalwa lapha ku social media enjani othi kuthiwa kunosathanism angikaze ngibe nawo. Angikaze ngaba nawo sathanism angiguli oma ngabe kufuneka ama-proof aloko ningangikhiphela futhi bandla bhuti usizo ningilethele umuntu ongaprofetha ngami ukuthi usathanism nginawo na. Ngoba yena usisi lo owenze yonke lento kwahamba ngathola izinto ezithi lehlaleni uhambe ethi mina nginosathanism. Ngempela kwahamba kwafika-ke emadlebeni wami ngathumela i-voice note from ekhaya ngoba ubethi iphuma kudadewethu omdala ngongazi ukuthi kodadewethu bebonke uyena muphi ngoba bakhona osisi kaGibashe ibaningi. Ngasendia i-VN sengisendile i-VN kunjalo eshoyo ukuthi ngihleli kabi eThekwini nokuthi ngiyavinjwa ngibuzwa ngosathanism sengiyasaba ukusabela impilo yami-ke manje ngisaba nokuthi indlela endawo engihleli kuyona kusemkhukhwini ngizoduma ngendlela ngabantu basemkhukhwini angibacikeleli phansi kodwa manje umuntu umeyibuka ubuke isilwane naye azabe ehleli naso angasidinga eduze kwakhe.
kuphinde kuzoba into eshuwayo ukuthi kuthiwa iphuma emndenini lo umuntu nomuntu uzoyikholelwa le nto ukuthi iyona. Emva kwalokho ngithe ngisahleli ngezwe sekhala inokho kufika yena umsolwa futhi wengane uhamba nabantu nabangani bakhe, abangani bakhe nabozimzala nosisi wami owake ekhaya. Mabefika bakhulume babiza umphakathi wakhona futhi lapho esihlala khona bawubiza umphakathi ngicathi abantu above 50 or 30 nje lapho ababiziwe babizelwe ukuthi bazolalela indaba kaSatanism through lento yalomntwana ngoba yonke lento izoqhamuka ngale story saSatanism. Le Satanism iphuma ngestory sengane. Bese kuzoshiwa beshoke la iminyango bazichaze ukuthi bezengani ebantwini abawu50 ke mina nguvalile umnyango isikhathi ngoba ngangibabona eqala bangibiza ukuthi angize kubona ngathi angeke ngikwazi ukuza kunini angifuni ukukhuluma nami. Isizathu sasenza lokho wayehamba nomsolwa lokuyena umenza ububi enganeni. Okay, obani wathi awufuna ukuza kubona? Usisi wami untombazane lo umsolo eceleni lomntwana. Uhlala khona eMjondolo? Cha, kahlala eMjondolo wayisuka eMaritzburg, hlala eMaritzburg yena. Uzokwenza lokho? Weze ngoba ehamba nomsolo. Angibazi ukuthi babe inhloso yabo kwakweyini. Uhlangana naphi nomsolo? Angibazi ukuthi bahlangane kanjani nomsolo. Okay, yes, yeah. Mabehlangeneke bese befika umsolo uhamba nabanye abangani bakhe angibabazi nomzala ke bazichazela bayichaze indaba yabo eminyango ebantwini. Sikhatsini? Bafika kwako 5 6 lapho ngoba baze bahamba ngabo 8 kubhiziwe ekhulunywa leminyango. Macaca ukuthi ngingafuni ke mina ukuvula umnyango ngoba into enze ngingafuni ukuvula umnyango ngizohlanganiswa nomuntu esine case ephi emaphoyiseni njengana nishiyile. Kufanele ngizokhuluma naye ekubeni mina amaphoyisa ethi angihlanganiswe lutho manje nomsolwa angizumthinta ngisho lutho ngoba ngizobe ngiphazamisa umsebenzi wawo amaphoyisa. Into esingishayile ukuthi owasekhaya umntwana uhamba nomsolo uza naye kumina kufanele ngiyokhuluma nabo ngase ngiyivala ukuthi ngeke ngikwazi ukukhuluma nabo. Okay. Kuthe makusuka lapho kwalanda umastande kufanele ngivule indlu ngenkani. Ngivulisa indlu kahle ngenkani fa ngikhulume ngenkani impoqo leyo. Yes. Kwaphoqola ukuthi angigcine ngithatha umzala oyedwa lapho umastande mengene endlini ngamtshela ukuthi angeke ngikwazi ukuphuma ngikhulume nalabantu ngoba uyazi ukuthi lo ohlala la emkhukhwini usuke engasiphi isizathu la endlini. Wathi umastande uya understand laba abanye amtshela laba abanye abasekhaya iVN ngiyisende mina egroupini yomndeni angilindele ukuthi ngabe yena ngazokhuluma la endleleni emkhukhwini. Ngilindele ukuthi ngiphendule egroupini yomndeni iphendulwane nomndeni kuvezwe iqiniso kuyona igroup yomndeni noma mhlambe kuhlela ukuthi kiwe ekhaya kuyokhulunywa nothi emkhukhwini ngoba indaba zake ekhaya. Ofuthi ke lapho kwangenzeka ngendlela engangicabange ngayo kwabheda ngaqhubeka ngahlala endlini ngawo ukuthi kwazi kwafika enteni mangidonsa umzala ke lo munye owezengazi ngoba ngese ngimbona udangele le yenzeka la yena ubengayazi. Mzala sondela ngikhulume nawe wena wedwa umzala ngimvulela umnyango mayingena eminyango eze nalabo bonke labantu bawu5 bazodusha lo mnyango dusha umnyango udushela ukuthi bafuna ukungena endlini ngenkani ke manje ukuhlasela ngalendlela. Yeah. Mabenza njalo umzala ke ngibatshela unizoma lapha komnyango bamile nje umgubazo nje bame phezulu komgubazo umnyango awumove umzala umilele eduze kwesivalo ngichaza abantu bakhona. Yes. Ngiqhubeke ngichazela kumzala abuze umzala ukuthi kahle kuwenzekani ngichaze kumzala ukuthi mzala lo muntu enihamba naye ku1 no 2 no 3 no 4 le nto enayibona eyayitrenda kwi-social media. Athi awu mina bengazi ukuthi sihanjiswa nomuntu okuyena umenzi wento enganeni. Thina sisuswe eThekwini sisuswa ukuthi kuthiwa into kaSatanism sokhuluma njenganomndeni nje sithathwa udadewenu eza kuthina nawe. Sizokhuluma nawe thina mayelana nento kaSatanism kodwa ke manje siba surprised masifika siphinde futhi sihlanganiswa nomuntu okuyena owenza ububi enganeni siphinde futhi silandele umphakathi thina besingazi ukuthi sizolandela umphakathi besathi ukuthi sizokhuluma njenganomndeni endlini. Siyaxolisa ngalokho ukuthi kugcina kuthiwa akuhlelwa idate ekuzohanjwa kuyokhulunywa lapho angazi laphi ngase ngihlelwa le date behlela bona mina akangikwazi nokuthi ngizangahlela idate ngoba ngangafuna ukukhuluma vele ngangidlulisa nje ukuthi kwazi ukuthi sengihleli kabuhlungu u1 no 2 no 3 no 4. Makuhlelwa idate kwathiwa ukuthi ngiyasho edateni ukuthi angeke ngikwazi mina ukuthi ngiye ngoma phambi komuntu osengenze nje ngibe ngisho wasekhaya into ekufasa ikhulume makunjalo.
awukwazi ukuthi ngithi ngihlukumezekile wasekhaya kufanele ngabe uwena okhuluma nami bo uwena obasesayidini lo muntu owenza ubobubi. Injalo ke indaba ngithe sebeyenzile banjalo bahamba kwafika isikhathi ukuthi bahamba mase behambile kwaphela iveki ngabona sengena amaphoyisa ahamba naye futhi udadewethu lo wasekhaya obekade efikile namsolwa bezongethuka endlini ngoba ukufika kwabendlini bezongitshena nje emehlweni ukuthi uSatanism nginawo ngithatha ingane ngihambe ngiyoyelapha umsolwa nosiswami ukhazini nomkhonyana wakhe ngingathanda ukuthi ngibabeke eceleni loludaba ngoba bakwazi ukuthi baqede leyo nto baxolise. Bathi bayaxolisa bebengasazi istory sonke bona ngokuthi bebengamazi kwamsolwa lo ukuthi uyena lo abahambiswa naye. Baxolisa babe eceleni kahle kahle kushuthi laba bo2 noma laba bo4 babeze ukuzongitshena nje emehlweni ukuthi yebo uSatanism nginawe ezikwakade nitsheniwe nani nuthuleleni ukuthi mina ningangisizi nginoSatanism. Yahamba yafika ke emehlweni wazongitshena emehlweni umuntu enifonela ukuthi nginayo uSatanism. Bengicela ubulungiswa kulo ndawo if iyakwazi nje ukuthi ilungiseke ngoba ngiyahamba manje ngihamba inkantolo through usiso wahamba wayothini wovula icala emveni kothezile kuzongethuka ezongitshaje nginoSatanism mina nengane yami. Wahamba wayovula icala le protection order ngihamba icala le protection order manje. Njengoba ngihamba icala le protection order ngihlele emkhukhwini ngihleli lokuthi angazi ukuthi fa ngiye emuva noma fa ngiye phambili ngihleli nezingane emkhukhwini ingane esezihlukumezekile already emkhukhwini imumva fa lesiphindile khona alisekho through protection order noma ngingazi ukuthi ngibekaphi ngoba umuntu umethi protection order yakhe usabela impilo yakhe ukuthi ngizombulala fanele ngimsabe lo muntu angikwazi ukuhlala naye endaweni eyodwa. Manje ngihlele emkhukhwini abanye abantwana bayagoduka bayema kubo mina ngulo ozohlala emkhukhwini through protection order esaqhubeka esahamba ngoba kufuneka ubufakazi nakuyona futhi protection order yezinto ezibhalwe kuyona through istory somntwana la sesikhona naso. Nathi ikhona ikhole saka sayithola yavela kumuntu owesimame owazisho wathi udadewenu kodwa ke waqala wakhuluma nango cameraman wethu yabo because ngangibhizi khathe phone ngahand over ifone kuyena wakhuluma naye wachaza ukuthi ngathi niyazalana naye ngithi yabo so ke odabeni lakho awulukhulumayo angazi kunendaba zeimali izinto njengani ojona ngazi imali yawela kuyena imali phuma kephi eyingane noma yakho waveza nokukhuluma okuningi ngithi yabo so manje sakuzwa ke nathi because wangireportela nami yabo nami ngasathi maphinda yafona okwesibili futhi nami ngithi wangithola yini wachaza noma ekhathi umfethu ekhuluma naye noma efaka speaker yabo salalela but now it seems as if lento manje ithatha enye focus yabo because wena uhlukunyezwe lingane ngithi into oyilethe kwena kuthini nocela usizo ngayo ukuthi nansi ingane iyahlukumezeka yabo ngalokho ehlukumezeka ngayo but now all of the sudden leseqhamuka manje one of your family member ngithi esizo interact manje ukuthi ingena interaction between wena necase oyibhekile nomuntu oabuse ingane yabo so now ususuvula icala le protection order olihamba kephi eMaritzburg livulwa is one of your family member nama issues as a family mina angazi anginayo issue mina naye kodwa mina ngendlela esengibona ngayo manje yena unayo issue nami because now sekuthuma thina into esinterested kuyona yilo ukuthi kusizakala umntwana yabo wale event langasizakala ngawo umntwana noma ukuthi ikhona inkinga abantwana ababhekene nayo yilokho thina sasicelwe khona okusakhamba ngalo okunye manje sekuyasethusa ukuthi kanti kwenzakalani because sengazothi manje niyalwa nani family noma uyalwa yena uyena olwayo usisi angilwe mina ngicabanga ukuthi inkinga ilapho kuleyo nto antshena yona yemali imali yenze njani imali leyo kwakweye cover yo baba abantwana baba amawele kwamba wengane washona yebo kushona last year kwayimali e80,000 e100,000 angena ngakumina ngoba wekade ekhavile ezikhavile ngo50,000 nami ngikhavile ngo50,000 kwaukuthi ke njengi beneficiary kuyena ingena ihlangana yonke kumina iba 100,000 ngokuhlangana iba 100,000 kumina nginayo usisi njalo nomuntu okuyena omdala ekhaya uyena futhi umuntu obekade nginaye solokhu baba abantwana igula njalo nomuntu omdala okhona yena lo sisi uthe mangena leyo mali angizakuze kuphele ngisho usuku ingenile imali ungena kwayo nje ngicathi abayi hour or 30 minutes kumina wathi angifake ngakuyena 80,000 ngisale no20 mangisala nalo 20 mina
iwona esizokwenza ngawo umncwabo. Okay, ngingabi nankinga but nokuthi ekhanda kumina ngaleso sikhathi kwakuvele kuzidumela uPetwanezi umuntu uma esuke eshonela. Usuke uvele ulost ngaleso sikhathi and umqondo usuke ungasebenzi normally ngendlela ekwenzeka ngayo. Okay, njengake ngisenda lo 80 ke ngakuyena ke. Wona la khuluma ngawo lo 80 enichazela wona. Ukufika kwalo 80 ke ifike kanjalo kuyena. Noma singafuna ungena entweni zeni ngithi yabo no 80,000 labo uthi but ke imali yele beneficiary ngena kwena ku account yakhe ngithi unayo i-account vele sebank isingene vele imali. Akufani nomuntu mhlawumbe ukuthi akuna bank account ngicela imali ukuthi ingene ku account yakho. What was the reason ukuthi usikhiphe imali uyise ngakuyena? Uyena owaqhamuka ne reason phela bhuti njalo umuntu engisho ukuthi uyena umuntu oseduze nami ngivuma yonke into. Usakrefund? Cha. Akakaze ngicabanga ukuthi kungiyo yonke lento mina mangicabanga nje kuyo yonke le drama eyenzekayo le menza ukuthi abe angene estorini somntwana yena gama nxese sofika la isuka emalini kahle ngisho ukuthi mina naye sibanga imali mengabe kwazi ukuthi yena afonele nina anitshena ukuthi mina ngimkwele uyena mina ngithi unkweletu 80,000 mhlawumbe futhi uyakwazi lokho nawe udliwe lo wakho unembeza ngathi cha asingeni lapho kakhulu yabo dadewethu yabo ngoba izinto zenu lezo zeimali ngithi yabo ngicama ukuthi nabo ufakazi bema ama transaction everything niyo deal ngalokho as ndinanikana leyo mali ngithi yabo thina njengothule nesicela ukuthi sime kulokho komntwana sasicelwe khona yes unless makuthi khona ke mhlambe ke kulokhu esikuzama ukukusiza kukhona la safuneka siyophendula khona masifakaze ngakho lokho sasibizela khona kukhona la kufanele ufakaza khona ngoba inkantolo nyako zayo ngoMarch mhla ka 8 or 9 mangaphazami ifuna ubufakazi bokuthi ubufakazi kwi-protection order into ithi mina ngizame ngihamba ngithi usisi uyangikweleta mina ngibhalele i-page abantu bama-camera ukuthi baze njenganifonela nje yes ungibhalela abantu bama-page mina ukuthi bawucela isithunzi sakhe phansi bazathi cela isithunzi sakhe phansi tulo 80,000 ke into engazange ngiyenze kunini mina ke sengizocela ukuthi nina niyoyifakaza enkantolo ukuthi mina kunina njengoba nazi ukuthi angizange liphathi igama lakhe angizange ngisho lutho ngaye nizayoyichaza nina enkantolweni ukuthi nina nafonelwa uyena owathini kunina ngoba kwi-protection order seyithi mina manje ikhona ishu yemali osivezela lapha ikhona ishu yemali owayiphatha lapha cha yikho but istory ishu yemali mina ngiyiqabuke ngani okay kumuntu lalela ekhaya somuntu angabe mhlambe nokudideka ngithi yabo the video is still there ekuthuleni TV ngithi yabo you can browse kuyona ningene kuyona nibheke ngisazi isihloko sasithini isihloko ngisazi kodwa offendwa umntwana njengalathi yabo nilalele ukuthi khona issue yemali because wawusasibhizelwe thina issue yengane yabo akusazi lutho indaba zeimali asingeni futhi kuzona but ke hence ngisho ngithi ngiyakhumbula kungena icall yomuntu owafona owathi ungomunye welunga lomndeni wakhe yabo so ke nayo ke inkantolo there's no need ukuthi koze kuyedness office enkantolo the video is still there yabo mshushisi they have a right to browse abangene ngithi yabo bascroll bayibuka ivideo ngithi yabo and listen to each and every word ngithi yabo eyayikhulunywa ngayo lapha ngithi yabo if ukuthi ba pinpoint ngayo leya video whatever nikwenzanga position order enibhekana nayo ngithi yabo you'll watch the video still there because sas wawikhulumela wena yabo is not something ukuthi uzothiwa sizokhuluma ngento yomuntu ongasekho yabo ikhona ivideo lapha inkantolo ngayisebenzisa anytime abeyidinga yabo nama uthi nommeli wakho you have a right ukuthi leya video ningayidownloada nasi ninikeze yona ngithi yabo nihambe niyo discuss ngayo enkantolo thina nje sicela ukuma nje kulokho komntwana esasibizele khona kakhulu ukuthi umntwana akathola usizo unless mawukhona besibizwa khona kuthiwa nalapho asinankinga will be welcome to angithi yabo ayikho inkinga bhuti le vele nje ngiyaphela istory simi kanje manje angithi isuswe isona istory somntwana nje izizofika emalini isuswe istory sakho umntwana ngoba phela mina ngicele kunini usizo ngomntwana yes mangicela usizo nangisiza mase ningisizile kwazongena yena estorini somntwana uzozintroduce yena ngemali manje estorini somntwana yabona ke iveli yonke nje iziyofika enkantolo isahamba nesitory somntwana mina ubulungiswa ngiyacela ngoba ukube ngangacelanga usizo kunina lomntwana
yena wengekazazaza akufonele nje mahhala engakwazi akufonele ukuthi uzokuchazela ukuthi u80,000 kwenzekani kanjani kwathini izinto zomndeni usizo ngiyacela mangabe kukhona nje la kusizwakala khona ngiyalicela usizo kakhulu ngoba manje into enkinga kushuthi kuzokuya kulokuqhubeka ukuhlukumezeka kwami ngoba mhlambe kusasa kuyothiwa sekuyimini ofakwa ivenini ngiyoboshwa ngingazi ukuthi ngiboshelwani kuyimini umuntu ohlukumezekile nezingane zami ngikhuluma nje asinayo indawo okuhlala hleli khona emkhukhwini asikwazi ukugoduka sibanjule protection order nayo le ngayazi ukuthi heyani makwenzekeni umuntu kuyena okwazi ukusuka from Maritzburg to Durban azongethuka endlini yami nezingane athi nginosathane izimo ngiyacela ubulungiswa South Africa engifisa ukuthi ngithole khona ke nje kule clip ngaze ngivale yabo kule issue ukuthi it's one of a family member okufakela i-protection order yokuthi ungasondelani naye angiyazi ukuthi mamaphi kodwa ukubhalwa kwa i-protection order uthi usabela impilo yakhe yes ukuthi mina ngingamthumelela izigebengu noma mina ngingambulala through ekutheni kulo ile mali futhi ngoba mina ngihamba ngithiwa ngikweleta u80,000 usabela impilo yakhe yena ukuthi uzwe kuthiwa mina ngizomlethela abantu bamakhamera bazothi lesithunzi sakhe yena kayena umuntu okuvela emakhamereni siyokwenzani kuyena sini angazi usho njalo angikaze ngisho leyo nto okay yes i-protection order yakhe ithini usabela abantu abakhe futhi ukuthi bazabona uma umzali wabo ehlambalasekile emakhamereni injalo mina kokwami ngizidecide mina ungayi ekhaya ngifana noxosha umuntu mezathi usabela impilo yakhe ukuthi ngizombulala wathi if kuyenzeka siyagodwa ngiyafika ekhaya mhlawumbe ukhona kwenzeke leyo nto yenzeka iphepha le-protection order lisakhona singazi futhi ukuthi mamaphi mase kuvela lo mshopho ovelayo ubese ugaxelisa kuthiwe yimina that's why ngidecide ukuthi ngihlale la ngihleli khona ngoba vele ke manje emqondweni wami sengidecide ukuthi angisuke eduze komuntu akekho umuntu owakini wasekhaya noma kuthiwa ukuzonda kangakanani xabene kangakanani wakufaka iphoyisa usuke sesekhombisa ungakuthandi futhi engenandaba nawe angisacela ukuthi ngibe khona in front of amehlo wakhe ilokho lebe ngithi ngiyakubuza South Africa ukuthi yayibona la the issue they have ama differences zabo as a family members but mase ngene protection order eyokuthi uma bekhona ekhaya basazokwazi nokuthi babesekhaya ndawonye befakela i-protection order ubani ozokwazi ukuya ekhaya ubani ongazokwazi ongazofunela ukuthi asondele ekhaya ngithi nje leli phepha leli because uyayibona manje lento ukuthi angazi uthini inqova nje ekhona ukuthi futhi even ngisho kuvela noma ngabe isiphi isifo ekhaya mhlawumbe kuvela noma yini umkhulu into angavela ekhaya ephuthumayo edinga ukuthi umndeni okuphela ekhaya but futhi oyedwa wena imini ongekazayo ngoba imini umuntu owasendela incwadi kumina ohlukuma protection order funeka isho ukuthi ungasondeli nayo nje inkinga protection order inkinga la ikhona ukuthi yena la ihlala khona uma ungayi ekhaya wena angazi bhuti kodwa phela umuntu uma ungabe uzombulala ngithi kufanele ube seduze naye mina ngikwazi ukuba seduze naye ngoba ngiyikwakhe yena uyena oweza kumina endlini ezongethuka endlini yami esuke eMaritzburg yabona okay siswami mina okwami ukuzihlelela kwami lo nokuzela kwami kusho ukuthi kumele ngingaye ekhaya i-protection order mangabe ithi umuntu uyasabela impilo yakhe nami umuntu mayesaba fanele ngikwazi ukumkhipha safe njenga nami ngifuna ukuthi ngigcine ngisafe egcineni yebo okay so umphakathi ke lapha enhlala nawo lapha endaweni lapha kunjani simi umphakathi angifuni uqamba amanga awunankinga wona awunankinga nathi ngingazike mhlawumbe abanye bangakwazi ukuthi babe nayo inkinga bengale ngingazi kodwa nje anginankinga ekuhlaleni ikona ukuthi imini ongasathanda ukuthi abantwana babe kuleya ndawo nami ukukhulisela ingane nje endaweni yomkhukhu ngibonga support because ngiqala sibacela support ngithabo umphakathi ukuthi awulekelele ukwazi ukuthi unisingathe nana ngithabo even namanje njengoba usho nje ukuthi nawo nankinga basa right siyakubonga kakhulu lokho yabo ukuthi na bangakikeleli bakugade futhi ukuthi umama weyingane ungagcina seqhama ngaphandle bezokuhlasela yabo ngoba njengoba usho wasefika abantu be50 bemobilizile kwase kukuhlasela lokho kahle kahle lawo usungakwazi ukuthi uyovula icala ukuthi kufika abantu endlini bavula isicaba bafuna ukungena ngenkani endlini kuwena beyiqulu lokho nekukodwa yabo kwase kukuhlasela lokho yabo wabiza abantu bakhona bokuhlanga ingane khona ke phela ukuthi just to mobilize abantu yabo because what if mhlambe le turn out nasty ngithi yabo ngabe kuthiwa kwakhona nezingane lapha phezulu kokuthi izingane zibhekene lesimo sibhekane naso sekuzoba yilokho futhi uanti ke futhi wabo wenza leyo nto lokho itself nje cause any trauma naseyinganeni ngithi yabo lezi siwa kwakubaleka nengane ukuthi iqhubeke ilibone social worker yabo ikwazi ukuthi ithole therapy ikwazi ukuthi okwengqondo yes yebo
nasesikoleni ikwazi ukuthi ibuyele ibe sesimeni esi-right, iperform esikoleni idlala nezinye iy'ngane, ingahlukunyezwa any situation angithi yabo edlule kusona. Yabo. Siyabonga ukukubona. Hayi ngiyabonga nami. Yabo. Ngiyabonga kakhulu nabanye nibasize. Usizo ngiyalidinga bandla kufuna iqambanga ngiyalicela kwaThuleleni nabangakwazi ukungisiza abakhona ngaphandle kwepage la kaThuleleni nje. Cela impela abantu babethinteka kakhulu ngestori sakho sisangithi yabo. Kufanele nami sangithinta bhuti ngale ndlela ukuthi ngigcine sengisebenzisa isifuthu asima ngihlule kokuphefumula. Hawu uyabona phela manje uright manje yabo lapha ngona manje bingona manje ngiright ngibuyele egazini. Yabo nje seyanti ngihlukumeze kakhulu angifuni ungasho. Siqala ukuba lapha nogcwele nephinifa la. Elikhulu iphinifa ndiza le. Yabona ubona nodwa sengqondo phazamisekile. Kwayileyo yokugula kwabantwana yabenza itrauma mase ngilala isikhathi eside bathi vuka ma ungalali kakhulu. Yacabanga umntwana ona 5. Mase ulalile ngoba bazibone liya sikhathi ade ngigula. Ungalali ka usuyagula yini? Cha angiguli ngiright sivuka phela ungalali kakhulu. Yini bengigula bekubona futhi ukugula umntwana mezabona uphelelo umoya phambi kwakhe futhi ekubona ukuthi ugula serious. Hayi bafethu hayi cha South Africa ngeke. Hayi mkhwanaze hlo hayi cha. Hayi no sis. Hayi. Umhlaba esiphila kuwona magadagada. Bengazi mina ukuthi ukucelela usizo kwami umntwana kanti ngizenzela ukuthi kube kumbi kangaka. Hayi asithembe sisusizo lithola ma. Ngiyabonga futhi ngajabula kakhulu. You still standing angithi yabo. Yes, healthy sakubona uyaphila. Yabo kusayisimo leso kulabo dlisa kusona. After kudlule uma beyingane kusona ngithi yabo. Elinye life naleli angithi yabo. Elinye life. Yes, uNkulunkulu ufusa ndokholo wakho nokuqina kwakho yabo. Hayi makuthiwa khona imbokodo ngayi ngiyona shema ngifuna ungasho. Angithi yezwa. Abaningi bebengebaphile nalezi zinto esengiphile nazo eziningi. Imbokodo kuyashiya impela, imbokodo strong. Ziningi kakhulu. No, okay siswami. So ngiyazalela ukuthi makukhona uprovincial commission mhlambe lapha neoffice uma iphinda ubrigadier mhlambe ebuza so lokuthi umseshi usefikile kuwena statement. Ufikile istatement umseshi usithole vele khona wafonela istatement ngamnikeza over phone wafuna ufakazi wafika kufakazi nginini ngolesibili. Angazi ngemva kwelo ke case number nginayo. Okay ungifuatele ngoba wayefuna ubrigadier lapha ngithi yabo ethi ufuna na ukuthi aku-interview athola ukuthi kwenzakalani yabo. Uzongifuatela inamba i-case number ukuze ngizokwazi ukuthi ngimnikeze because nawe lokho engibuza but ngasho ngathi mina ngoba kwakhona station commander ngithi waseVerelem babehamba nayo umama lapha. Yes yabo lo phethe stage so kuba easy ke ukuthi uzothola but angazi ke nami I think I'll need your case number but ke ngizokhuluma futhi nane team nama stakeholders ethu. Yabo Dr. Lumpanza basilekelela ngithi abo through psychologist and therapist ukwazi ukusizakala yabo. Makuthi sadinga usizo nomntwana nawe. Siyacela. Okay. No ngiyajabula ukukubona sisi. Ngiyabonga. Sifusela inhlanhla nje. Hayi nani nibe kahle. Yebo. Nibe nokhisimiso omhle. Yebo South Africa bekuyilokho ke namhlanje ukuthi nangu kusisa simlethe kunina nizombona ngoba vele lokho nikhala ngayo ukuthi nibuza kwenzakalani udaba lengane kwakuyini iqiniso noma kwamanga yini cha udaba lengane kwakuyiqiniso because naka namaphosta asezafika necase number khona yikho ke sithe saba nenhlanhla ukuthi sisaphinde futhi aqhamuke kuthini uthi hayibo usazocela ukuthi asiteke i-update nokuthi ke acele usizo esimene sebhekene naso sesibili lesashoyo kwebhekene naso protection order esingaziyo ukuthi kuyohamba belifike iphike khona mina Duduzi Mkhwanazi egameni lenhlangano iThuleleni sithi nje siyanithanda nisale kahle emakhaya siyabonga.